Yaze kwesinye isikhathi kumele wayeka amagama amathathu usebenzise ingane. Kwesinye isikhathi kumele ukhohlwe ngamagama amathathu usebenzise ingane. Kwenye indawo afuneka amagama amathathu kufuneka ingane. Akusekhona zonke iy'ndawo onganqoba ngamagama amathathu, uzonqoba ngengane. Yaze kwesinye isikhathi owayeka amagama amathathu usebenzise ingane. Ngisho kwesinye isikhathi owayeka amagama amathathu usebenzise ingane. Indaba yoyise nendodana nelikamoya oyingcwele awusebenzise ingane. Indaba yelikayise nelikamoya oyingcwele ngithi awusebenzise ingane. Mina eyami impilo ngiyiphila ngengane. Mina eyami impilo iyilapha ngengane. Nawe awusebenzise ingane. Kwesinye isikhathi ukukhohlwa womoya ongcwele nelikayise nelendodana usebenzise ingane. Kwesinye isikhathi shiya phansi la magama amathathu ungawazi, uvele usebenzise ingane oyazi. Kwesinye isikhathi shiya phansi la magama amathathu ongawazi, uvele usebenzise ingane oyazi. Mina eyami ingane iyangisebenzela, mina eyami ingane vele iyangisebenzela, mina eyami ingane vele iyangisebenzela. Ngiphila ngayo nje, yazi mina ngiphila ngayo, ngiphila ngengane, ngiphila umngane. Mina ngiphila ngayo, ngiphila ngengane futhi ngiphila umngane. Mina ngiphila umngane, ngiphila umnsizwa, ngiphila ubusheni. Mina ngiphila umngane, ngiphila umnsizwa, ngiphila ubusheni. Hhayi la magama amathathu, aningiyeke ngamagama amathathu asho ukuthini? Shode manje.